Hey. Sanibonani yimi umdu Mabaso. We in short. Hayi angicashile. Laba bathi ngisebumnyameni abangiboneke manje. Sengisekukhanyeni ke. Two laba bathi angibuyele la engivela khona angikwazi ukubuyela ngoba ngangayelanga. Ngangiyisiwe. That was a solo unitary journey yami spiritual. Ngiyamtshela nje for free but ayidingi ninake leyo. Laba bathi ngibhema insango ake bangisaplaye phela angive ngidinga insango izokwazi nje ukuthi ingenze ngikwazi ukulala emva kwalamanyiyala engiwabonile ngo-August ngoba nje ngiyibuyela nje nganyamalala ngo-August njengoba ngivela ku-August manje it's 12 months that is similar to a year calendar year. Lalelani ke angithuswa angisatshiswa angeke nje futhi ukungithuka ayinamathili because umuntu methuka uhlanya uyayibukela nje ngaphandle makuthiwa khona umuntu onengqondo iqhamuka lapha afika ngithuke lo I can take on and I can even sue him because I'm not worthy of inhlamba. If you see no good in me, don't bother, don't even follow me. It's a problem with you ukuthi one niphendula into eningayazi. You haven't done your research. Nina nilandela into eshow media. Unhlanhla lo enimvikelayo has got a strong PR. Ubhizi uyayikhanda uyayibhila ngoba efuna ukuba national commissioner. Akahambe bobulala le national mina I'm protecting my province. Ngeke uzobulala abantu bengashushisiwe. Ubachayela badubulelana ngoba phela asizwe side labo le story. Nineqenzwa ngala nabantu ababulalayo zigebengu. Ngiyakubona lokho West nakusho. Wakwenza cha ngayithulela nje kulungile sekwenzile uzama uqeda iWest. Awubuyele lapha na ePoint la eThekwini. Uyobona amakwerekwere angakanani la 120 abaphe bawuqoqe hamba noThami uPremier wenu. Phela amakwerekwere yazi ukuthi asekhona lapha ePoint. Asibone phela ama-trucks sibona amabhasi ewadeporter. Ungasusa abantu abawu-120 kubantu abayimiliyoni abagcwele ePoint. That is just a PR exercise. Lalelani la akanyeke ungacabangi. Cabangani. Mina angithi igebengu ngiyazivikela. Igebengu zivikelwa umthetho. Now nina nifuna unhlanhla qhambe nomthetho wakhe. Ukuthi isigebengu siyabulawa. Sibulawelani? Ngoba phela iconstitution ithi there is no death sentence. Umuntu uyagwetshwa ngisho udilika jele. Rehabilitate aphume abe reconciled with the community yakhe. Yes, akayidubula mayidubula back. Manje khona abashaya besarendile. Kahleni bo nali itekisi elishayiwe. A wrong taxi. They fired it to fatality. Kwathiwani ngoba azange asho lutho naye. He has never commented about the tragedy. Manje ubani ke ungacabangi lapha kwamnani. Ubani ngoba nibhizi ngithuka ofuthe egabazweli omsunu abazweli ngoba ngithuka zinhlanya. You guys are stupid and niphelelwe ni desperate for anything that comes camouflage as Messiah. Unhlanhla is never a Messiah. Unhlanhla kamusha. Ngizwile eqamba manga nje ngoba phela uZuma wake wamisa unhlanhla. Wayemiselani usethi ke na kwakunamafile awaphethe. Kodwa amanhlanhla awuvusha iPR nesilungu sakhe esihle. Mina ke ngeke ngisatshiswe yini. Laba bathi kuvela uGetsemane. uGetsemane akumele lavikele uma exhashazwa. Ungafike wena umuntu uthumela amaphoyisa ukuthi awumbulala. Ubumbizile. Umbizelani kanti? Usebulawelani? Ilogic iphi lapho? Yikho ngikhuluma nje vaccination ukuthi i-vaccine yanilimaza emqondweni. Bazothi abantu i-vaccine yalimaza mina. Ngani ngikhuluma ilogic nje. Ungafika ungibize ngiphume ngiye kwakho bezithumela amaphoyisa uthi uma efica umndeni wami awubulali ngani umndeni wami. Kuyo ukuthi bebefuna mina bangifunelani ngoba phela ngibiziwe kwathiwa ngize. Unhlanhla wacathi uGetsemane ngeke eze. That's what he was thinking. Ngase ngibuza ukuthi icala ka-AKA njengamanje ngizwile kancane izongena enkantolo nini. Yinto yodonsa le another 20 years ngiyanitshela manje. Egcineni iqiniso futhi ngeke lize liphume because they need to smoke it out of unhlanhla. Unhlanhla uyalazi iqiniso ukuthi AKA wafanja sengiyanitshela ke manje.
he knows uNhlanhla was involved. Uma engekho kulungile akangisuke phela angangijange ibhamu khona abantu fethu angibulali ngeke azangibulala uzongibulalelana lalela umuntu okhuluma iqiniso uvikelwa uNkulunkulu into odekala ukuthi ube nesibindi manje ke bebathi ke ngesilungu ke a man with one eye is a king amongst the blind. So uNhlanhla has got one eye. Uyiking kini ngoba nizimpumputhe aniboni. Ngithe kini ngizokhulula abantu ababulawa uNhlanhla angazi babulalelana. Iqiniso ngalizovela nje ukuthi laba abantu njoba bebulawa nje. Lo Nhlanhla kuningi akufihlani fihlela khona ningakwazi. Angizukhuluma. Ngizocreate iplatform la ngizokhuluma khona amaqiniso. Hayi la. Ngoba la bazomute le video. Ngeke izikhuluma isikhathi eside. Nizoyibona izobe simutiwe because ngitoucha the untouchables. Ngitrader on the grounds that are ring fence to awangenwa la. Kodwa mina ngoba umafohla kuvaliwe ngiyangena and you cannot keep me down no matter how hard you try. Ningangithuka injeni ngibhema insangu account kini. I'm not accountable to you, especially the fools abaja ucomment engabe balandela nje balalele izivutho lento engikhulumayo ngoba njengamanje ngiya-instigator. Uyangithola ukuthi nthini ukuthi uyabona abahlaniphile abakhulumi bayayicabanga lento engishoyo baqala manje bamixa bahlanza ama-puzzles abahlaniphile-ke labo abanye bangishaya private manje ngizwile ngithi abahlaniphile wena ngoba uyisilima uyakhomenta nje ushaya ufutseke ushaya umsunu ushaya ini isilima uma sikuthuka uyahleka kuthi angihle ngikhuluma ngoJacob Zuma aniyicommente yakhe ngicommente kaNhlanhla ngakhuluma ngozonda amagwala nikhuluma ukuthi uthunjiwe uzonda amagwala uZuma ufike wathunjwa zingane zakho lesiqeqe bani lalikhulela eMozambique ingane izalwa ama-politician aye ku-exile ohlaniphile uyahlanganisa ke manje ama-puzzles izona ezimthumbi zavalela ikopini lento abantu bekhala bethi ubaba bengabonakala ubaba uthunjiwe yima ephuma manje uma ephuma uthola ukuthi konakele emkhontweni yingakho abakhiphile manje akasavumeli bakhulume nemedia yonke lento lo nothi mina indaba futhi ngiqala emuva ngani niqala phakathi indaba kaNhlanhla neyo umkhonto yosizwe iqala phakathi thina siyazi iqala. Unfortunately umsholozi failed to have ama-vision interpreters. Anizange ni-understand umsholozi i-vision yakhe. Even kumanje lapha emkhondweni osizwe aniyazi i-vision because there were no dream interpreters. Those are vision interpreters. I'm here to pronounce and to articulate i-vision kamsholozi nginicathulise because you are babies nisadinga ubisi. Kodwa nithi ngabaholi abanye benu niholani ngoba nihola nge-experience ebhedayo eqhamuka kwagogo. Umsholozi ukhande i-organization ngo-2023 nina nihudula amathambo abolile niqhama nakwagogo nizowanukisa la igebengu ndini ey'funa iy'khundla ey'funa ama-position ey'funa imali umkhonto osizwe. Yingakho-ke nihambe noFloyd abanye benu abaye basasele bacatha ukuhamba kwalaba abanye kuzowavulele iy'khundla nabo. Inkosi uZonda Amagwala kunabantwana uZonda Amagwala kunabantwana abamfihlile siyakwazi lokho. Do your research. We will smoke him out of that zone avalelwe kuyo. This is Mdu Mabaso, in case you do not know. Check my profile. Check my profile. Angikhuluma into engekho research ngiqala izinto ezintsha. Njengamanje ngiqala i-trend yokuthi ngithi mina lo Nhlanhla esenimibiyele kangaka uphethe umetshisi uzolayita yonke into engaphakathi izosha. Wena uzosha inhliziyo ushe spiritual ngeke uphinde ukholele kumholi ngoba manje nilandela umholi oneselodwa ngoba nizimpumputhe ukuthi uNsaphi niyobona mzona wavela amaqiniso asazovela amaqiniso oNhlanhla ngoNhlanhla angimniki unyaka lo nyaka lo uyophela seguqe ngedolo angeke futhi ngithuliswe kuwe. This is Mdu Mabaso of